Bekungangeni futhi kungaphumi lutho njengoba izimoto namaloli bezijikiswa ezinye zijikijelwa ngamatshe. Izakhamuzi ezikhahlamezekile ezibhikishe emva kokuthi izikhulu zehlulekile ukuphendula imibuzo yokuthi ugesi ubuya nini. Alibele bathi bacela isikhathi kancane thina it's not for us ukuthi sibatshele ukuthi benzeni thina sicela igesi amalungelo wethu singabantu base South Africa igesi namanzi akusinto kumele sitoda is day 11. Ngesonto elidlule amakhansela endaweni athi ayayixazulula lenkinga. We have lost a transformer in whatever main sub, so we will be tapping in electricity from Volcano South. So the contingency plan is to lay cables all the way from there down the route of Job Masego, Nkosi and Khaswane back to the main sub. Izakhamuzi ufuna umasipala uphuthumise ukubuyiswa kogesi manje ikhansela endaweni lisho okuhlukile. No, the municipality is not dragging its feet. As I've said, we've been here from day one, from 4 o'clock when this whole thing happened. So the initial plan, as I've said, was that we don't have to put the cable on the ground. Izakhamuzi zizoqhubeka nokuba semgwaqeni kuze kubuyiswe ugesi.